Sawubona mfana makoti. Kungenzeka uthi lokhu kuyisilo esingazange ucabange ngakho, kodwa ngifuna ukukhuluma nawe ngokucinga kwakho injongo yokuphila. Uhamba endleleni engalungile ngempela. Ulahlekile futhi okubi nakakhulu awukwazi. Lokhu kungenxa yokuthi ufutshelwe kanjalo kusukela ubusha bakho, ezikoleni, ekhaya, ngezincomo zokuqala. Thola umsebenzi ohola kahle, funa ukuzinza, landela imikhuba yemakethe. Kepha ake ngibuze into ongasoze wayicabanga, bangaki abantu obahlangana nabo abahamba kule ndlela, abajabule ngempela namuhla? Cabanga ngakho. Uyazi leyo mvakalelo yokuphuma embedeni ngomsombuluko ukhululekile, unesibindi, ukhululekile? Bangaki abantu obaziyo abayithola leyo mvakalelo? Iqiniso liwukuthi abaningi bayaphuka ngaphambi kokuba baphumule embedeni, bephethe umzimba onzima beya emsebenzini obasiza kuphela ekubuyiseleni imali futhi. Okunye okubi kakhulu ukuthi abaningi bacabanga ukuthi lokhu kuyinto evamile. Ukuthi ukuphila kulunjalo. Ukuthi injabulo iyaseholide noma ngezimpelasonto kuphela, uma kungenzeka. Ngicabanga ukuthi udukiswe hayi ngamabomu, kodwa ngenxa yokungazi. Abantu abakunikeze lezi zincomo nabo babehlulekile, belandela umkhondo wesizwe, bephinda umjikelezo olukhulu. Ngakho-ke, namuhla, ngizokudalula iqiniso elingahlupha, kodwa lingashintsha ukuphila kwakho. Uma uzimisele ukuzwa nokubhekana nakho ngokuqondile. Yini emisa abantu ekufuneni injongo? Ukuphithizela. Ukukhathazeka ngokuqonda impendulo ngempelasonto, kuvidiyo emfushane noma ku-Instagram. Bafuna isisombululo esisheshayo, sengathi injongo iyinto enikezwa ngepulethi lesiliva. Baphulukene, bazizwe behlulekile, bacabange ukuthi abanawo. Ngiye ngizwe lokhu izikhathi eziningi. Okungaziwa yiningi ukuthi ukuthola injongo kuyinqubo ukwakha. Akulona ugesi oluwa esibhakabhakeni. Akuyona imizuzu yokuphila okungokomoya. Kudinga ukunaka, ukucabanga nokuhlelela. Abantu besaba ukuyeka, besaba ukuzindla, ngakho baphila ngokusheshisa. Bagcwalisa usuku ngemisebenzi engenangqondo ukuze bagweme isifuba abasizwa yizinkumbulo zabo. Futhi okubi nakakhulu ukuthi abaningi bakhetha injongo engayona eyabo, ngokusekelwe kulokho abanye abakubona kukuhle, okuphephile noma okunethunzi. Ngiye ngibona abantu abaningi begibela imisebenzi abayidetestlayo ngoba kubonakala kuyinto enhle ngaleso sikhathi. Ngingaki abantu engiye ngixoxa nabo bathi, "Bob, ngiyaziqeqeshe kulento, ngithole umsebenzi, ngilandela umsebenzi, kodwa ngivuka njalo ngombono wokuthi ukuphila kwami kuhamba, nami angiphili." Ngikhumbula udokotela engimhlangane naye ePhoenix, indoda emangalisayo, ehlakaniphile, ezinikezele. Kodwa wayefuna ukushiya umsebenzi wakhe. Uthi imakethe yayinzima, wayengazuzi ngokwanele, isikhathi esichithwe sasingabalulekile. Ngabuza, kungani ukhethe ukuba udokotela? Wathi, ngingathanda ukusiza abantu. Ngabuza futhi, kungani ufuna ukushiya lokho okuthandayo? Inkinga yakhe, nabantu abaningi, ukudideka kokubili okuhlukile, injongo nemali. Ngokwenza kanjalo, badala ukuphazamiseka okukhulu kwengqondo. Bacabanga ukuthi bangalandela injongo kuphela uma kukhona isiqinisekiso semali. Kodwa ukuphila akusisekela. Iqiniso liwukuthi imali iwumphumela wokwenza into ngobuqotho nokuzinikela. Ngiliphilile lokhu. Kwakukhona isikhathi lapho ngithola imali eningi, kodwa ngangingajabuli. Iyini inani lemali uma ngiphela usuku ngizizwa ngingenalutho? Kwaba kuphela ngokuqonda lokho engikuthandayo ngempela, ukuthuthukisa abantu, ukusiza abantu bashintshe izimpilo zabo, ukuthi imali yaqala ukugeleza. Ngisho naphakathi kokulala kwami. Manje, bheka ukuphila kwakho. Mangaki amaprojekthi owashiye ngoba inhliziyo yakho yayingekho lapho? Lokho yiphutha elikhulu. Awusoze waba nekhono lokwenza into engakuphefumuleli. Futhi kunesifundo seGallup esibonisa ukuthi abantu abangaphezu kwamaphesenti angama-80 emhlabeni abanelisekile ngemisebenzi yabo. Amaphesenti angama-80. Lokhu kusho ukuthi iningi lihamba kuphela ngokuzenzakalelayo, liphela isikhathi salo sijabule.
Uma ufuna injongo yakho, udinga ukuyeka ukufuna izimpendulo ezisheshayo. Udinga ukuqala ukuzibuza umbuzo ofanele yonke imihla: yini engithanda ukwenza ngempela? Futhi yini engiyicebisayo? Yiba nebhuku noma yini futhi ubhale. Bhala nsuku zonke. Bhala konke okuza engqondweni yakho, noma kungakanani. Ngoba yilapho uqala ukuqonda khona izibonakaliso. Uyakha ubukhulu. Kancane kancane uzobona iphethini, into ehlanganisa zonke lezi zimpendulo. Ngikwenze kanjalo. Akukho mlingo. Kwakukhona ukuzinikela, ukukhuthazela, nokugxila. Uma ungizwa manje futhi uzizwa ukhathazekile, kuhle. Kuyisibonakaliso sokuthi uqala ukuvukela. Uyisibonakaliso sokuthi uthathe isinyathelo sokuqala, ukubona ukuthi indlela ophila ngayo manje ayiyona oyifanele. Futhi uma ucabanga ukuthi kusenesikhathi noma sekwephulile, akukho iminyaka efanele yokuthola injongo yakho. Ngithole kuphela ebuntwini bami ngemuva kweminyaka eminingi. Okudingekayo ukuqala. Namuhla. Manje. Ngifuna uqale ucabange ngokungathi ucabanga ukuthi umsebenzi wakho uwumthombo owodwa wemali. Ngoba uma ucabanga kanjalo, uboshwe yiparadigm ebhubhisa amandla akho ezimali nokukhululeka kokuphila ngenjongo. Ngingakutshela iqiniso okungenzeka ukuthi akekho olikutshelile: ukusebenza kanzima, ukushintsha amahora okuphila kwakho ngemali efakiwe, kuyindlela ephuza kakhulu futhi ebuhlungu yokuthola imali. Ngikhumbula njengokungathi kwakuyizolo ngosuku engikufumanile lokhu. Ngangingafunda izimiso zeNapoleon Hill, ngifunda leyo ndima lapho ethi, uma ukholelwa ukuthi ukusebenza kanzima nobuqotho kuphela kuzokulethela ingcebo, yeka leyo mbono manje. Lokhu kangithinti. Ngingamakhulu eminyaka ngicabanga ukuthi imfihlo yayikukusebenza kanzima, amahora amaningi, imizamo enkulu. Yini engiyithole? Ukukhathala, ukucindezeleka, ne-akhawunti yasebhange engabonisi umzamo. Ushintsho olukhulu lwehlele lapho ngiqala ukuqonda imithetho yokubuyiswa. Lokho kwashintsha konke. Ngokuzuma, ngiqaphele ukuthi imali ayixhunyaniswanga ngokuqondile isikhathi esichithwe ngisebenza, kodwa kunani engilithola nenani labantu engilithinta. Ngesikhathi ukhanyela emsebenzini wamahora ayisishiyagalolunye kuya kwawesihlanu, amandla akho okuthola imali aphezulu. Kepha ngokufunda ukukhiqiza imithombo eminingi yemali, isimo siyashesha. Ngaqala ukudala imithombo yemali eyaqhubeka nokusebenza ngisho nangikhululekile. Ngingena embedeni futhi ngilala, imali yami iqhubeka nokufika. Kungani? Ngoba ngakhela izinhlelo, nginikeza izinsizakalo, futhi ngakha imikhiqizo eqhubeka nokunikeza inani ngaphandle kokuba khona kwami ngokomzimba. Lokhu akuzange kwenzeke ngobusuku obubodwa, kodwa kwaqala lapho ngiyeka ukucabanga njengomsebenzi, futhi ngiqala ukucabanga njengomkhiqizi wenani. Futhi nansi enye ezinselelo ezinkulu engihlale ngizizwa: Bob, angazi ukuthi ngiqale kuphi. Anginawo amandla okuthola imali, anginawo isikhathi esikhululekile. Yini engiyiphendula? Akekho oqala konke kulungile. Uqala ngombono, isenzo esincane, isinqumo sokukha izinto ngaphezu kwemali yakho. Ngami ekuqaleni ngiyisebenzisile into engiyayitholile. Ngifunde ngenkathi abanye bebheka iTV, ngibhale imibono ngenkathi ngilindile emgqeni. Ngakha izisombululo ngenkathi abanye bexolisa. Ufuna isibonelo esiphefumulelayo? uJeff Bezos waqala i-Amazon ngokuthengisa izincwadi egcekeni lakhe. Ngaphandle kokwakha iqembu elikhulu, imali etshelwe, kodwa wayenombono ocacile, ukudala inani ngesilinganiso. Namuhla uyazi ukuthi ufikile kuphi. Kepha ake sibuyele kuwe. Mangaki amahora osuku lwakho ozinikeza ukucabanga ngezindlela ezahlukene zokukhiqiza inani? Mangaki izikhathi uzibulale, ngingayenza kanjani imithombo yemali engadingi ukuba khona kwami ngokomzimba? Abantu abambalwa bayazibuza le mibuzo. Futhi yingakho abambalwa abaphunyuka emgqeni oqavile. Isayensi ibuye ikuqinisekise lokhu. Ucwaningo lwe-University of Princeton lubonise ukuthi kuze kube ngenye izinga, ukwanda kwemali kuletha injabulo kanye nokuphumula.
Kodwa into ephawulekayo ukuthi ukwanda okukhulu kwenjabulo kwenzeka lapho umuntu eba nokulawula isikhathi sakhe futhi azizwe ekhishwe emjikelezweni wokuphila. Ukukhululeka ngezimali nenjongo zihamba ndawonye. Ngokuyeka ukuphila nje ukuze ukhokhe izikweletu, kunemandla engqondo kanye nomzwelo wokuxhumana nalokho okubaluleke kakhulu. Futhi uma ucabanga ukuthi udinga imali enkulu yokuqala, into oyidingayo ukuqamba amasu nokukhuthazela. Kukhona abakha ikhosi e-inthanethi, abanye baqala ukuthengisa izinsizakalo zedijithali, abanye batshala imali ezinkampanini ezincane ezihambisanayo. Akuzibalulekile ukuthi uqale kuphi, okuzibalulekile ukuqala. Ngami, ngaphambi kokufika lapho ngifikile khona, ngikwenze lokho. Ngithengise izinsizakalo, imikhiqizo, izinkulumo, ngakha okuqukethwe futhi ngabahlukanisa. Ngezinsuku ezithile, ngiqaphele ukuthi ngithola imali eningi ngilala kunokuhlala ngisebenza amahora amaningi ngivukile. Ngakho-ke, uma kukhona okuthile engifuna ukuba ukhumbule kulokhu, iqiniso lokuthi injongo yakho yokuphila ingabahlukaniwe emthonjeni wakho oyinhloko wemali, kodwa ngokufunda ukudala izindlela eziningi zokukhiqiza imali. Uveza indawo yengqondo yokuphila ngokukhululeka nangokwaneliseka. Futhi uma uthanda, ngingakunikeza inselelo, ezinsukwini ezinguthithi ezizayo, bhala ngansuku zonke okungenani umbono wokwakha umthombo wemali ongabophekile emzamweni wakho. Umqondo ngosuku. Akudingeki uphelele. Akudingeki ube ngumlingo. Kufanele ube khona. Ngoba umqondo omuhle ngokwanele ungashintsha impilo yakho yonke. Into eshintshe ngokuphelele indlela yami yokuqonda ukuthi ukwakhiwa kwenjongo yokuphila akwenzeki ngengozi. Akuyona into evela nje ngesikhathi sokuphefumulela. Kukhona indlela, inqubo. Ngikufunde ngokwenza. Eminyakeni edlule, lapho konke kusaphuka, ngakha umkhuba omncane wansuku zonke, mina namuhla ngifundisa abantu abayizinkulungwane emhlabeni jikelele. Lokhu engingikwenzile kwakulula, kodwa kunomphumela omkhulu. Njalo ekuseni, ngaphambi kokuvula ifoni, ngaphambi kokuvula umnyango, ngaphambi kokuthatha ikhofi, ngihlala esihlalweni sami esiyintandokazi ngebhloko elincane kanye nephensela. Lapho ngenza umbuzo obaluleke kakhulu umuntu angazibuza, yini engiyithandayo ngempela? Futhi uyazi ukuthi kwenzekani ezinsukwini zokuqala. Akukho lutho. Ingqondo yami yayiyamisa. Ngibheka ephepha futhi lihlala lilukhulu. Kodwa ngiqhubekile. Usuku ngalunye. Ngaphandle kokucindezeleka. Ngaphandle kokulindela. Ngivumela nje ukulalela lokho okuvela ngaphakathi. Khona-ke, njengoba izinsuku ziqhubeka, izimpendulo zaqala ukuvela. Imibono emincane, izikhumbuzo zemizuzu lapho ngizizwa ngijabule, imisebenzi eyangenza ngilahlekelwe isikhathi. Izinto zilula, kodwa zinencazelo ejulile. Lokhu kuqeqeshwa kokubhala kwansuku zonke kwangilethela ubukhulu engingikaze ngikubone ngaphambili. Ngaqala ukubona izibonakaliso. Ngibona ukuthi konke okwakungenza ngijabule kwakubandakanya ukufundisa, ukusiza abantu bathuthuke, ukwabelana ngolwazi, nokuphefumula. Futhi yilapho injongo yami yaqala khona ukwakheka. Akuyona insimu yokukhanya, kodwa njengomosaic, lapho izingcezu ezincane zivela usuku ngalunye. Ngikhumbula usuku oluthile, usuku olungakhohlisiki. Kwakuyisikhathi sasekuseni ngoLwesibili. Ngisanda kubhala umusho, ukusiza abantu bakhulule amandla abo. Ngaleso sikhathi, umuzwa omkhulu kangaka wangithatha, ukuthi ngidinga ukuyeka. Ngahlala lapho, ngibheka lowo musho, ngamehlo amanzi. Kwakunjengokungathi, okokuqala, ngibeke ephepha lokho inhliziyo yami elikhukhumeza eminyakeni eminingi. Kusukela ngalolo suku, konke kushintshile. Indlela yami yokusebenza ishintshile. Indlela yami yokuxhumana ishintshile. Ukuqina kwami kwansuku zonke kushintshile. Ekugcineni, ngibe neqembu elicacile. Akulona izehlakalo ukuthi, ngemuva kwesikhathi esincane, amathuba aqale ukuvela. Izinxusa zokukhuluma. Iziphakamiso ze-partnership. Abantu abafuna ukufunda kimi. Izwe liphendula uma sikhuluma ngokuqondile. Futhi uma ucabanga ukuthi lokhu kuyinkulumo yokuphefumula,
ake ngikutshele ucwaningo oluqinisekisa lokho engiliphilile. Ucwaningo olukhulu lwaseStanford University luye lwabheka abantu abayizinkulungwane eminyakeni eminingi futhi lufike esiphethweni esimangalisayo. Abantu abasebenzisa isikhathi ngokuqhubekayo ukucabanga ngezinto abazithandayo nokuzikhokha ngokubhala okuthandayo banesilinganiso esingu-5 ngokukhetha ukufinyelela amazinga aphezulu wokwaneliseka komsebenzi kanye nokuphila komuntu siqu. Kodwa kunjalo, ngiyazi ukuthi ucabanga ukuthini manje, Bob. Anginayo isikhathi salokhu, ukuphila kwami kuqhubeka, kugcwele izinkinga, angikwazi nokuphumula. Ngiyaqonda. Kodwa iqiniso liwukuthi uma ungenawo amaminithi 5 ngosuku ucabanga ngokuphila kwakho, ukhona, awuphili. Futhi uyazi ukuthini? Ngifunde lo mkhuba endodeni eyangiphefumulela kakhulu, uYearl Nightingale. Lapho ngiya ehhovisi lakhe eChicago, ngawo 1960, ngabona into engingayilibala. Etafuleni lakhe kwakukhona istendi yezincwadi ehlala ivulekile. Futhi uyazi ngani? Ngoba wayefunda leli phepha elilodwa izinsuku, kuze kube yilapho lifika engqondweni yakhe. Sawubona mfowethu, sawubona. Ukuthola injongo yakho empilweni akuyona into elula, kodwa iyindlela eholela ekuphileni okunethezekile okuhlwabusayo. Ngikhumbula ngikhule ngizwa isidingo sokufunda ukucabanga ngendlela ehlukile, ukuqonda izinto ngokujulile. Ngase ngenza umkhuba wokuhlala phansi, ngibhale yonke into ephikisana nami, yonke imibono yami. Ngase ngifunda izincwadi, ngibhale amaphuzu. Lokho kwaba ngumkhuba wami, njengoba ngiwubeka eceleni kombhedeni wami. Namuhla, ngiyaphila ngokwenza lokho engikuthandayo. Uma ufuna ukwazi injongo yakho, qala namhlanje. Thatha incwadi, hlala phansi, uzibuze, yini engiyithandayo ngempela? Bhala. Noma ngamazwi ambalwa nje. Bhala yonke imihla. Ungayeki. Phakathi kwalawa mazwi, uzothola impendulo obuyifuna. Ukuphila ngenjongo akusho ukuthi akunazinkinga. Kuzoba nezinsuku ezinzima, nezinsuku ezimnandi. Kodwa ukwazi injongo yakho, yilokho okuzokwenza uqhubeke. Injongo yakho yilokho okuvusa ngakusasa. Yilokho okunika impilo yakho umqondo, umculo. Ngikhumbula ngatholana nesimo lapho kwafuneka ngikhethe phakathi kokwenza imali eningi, noma ukwenza into eyenziwa isibili sehlombe sami siqale. Ngase ngenza imali eningi, kodwa ngangihlala nginomuzwa wokunganeliseki. Ngase ngishiya konke, ngaya emsebenzini ophansi, kodwa ngangihamba nabantu abangithuthukisile. Ngase ngithola ukuthi injongo yilokho okuvusa ngakusasa, ngisho noma imali ingakaze ifike. Uzobuza, ngingayondla kanjani imindeni yami? Angithi uma uhambisana nenhliziyo yakho, imali izofika. Akuyona into oyiqondayo, kodwa iyimpendulo yemisebenzi yakho. Njengoba Napoleon Hill athi, ingcebo ayize ibe ngumsebenzi nje, kodwa ngumqondo oqondene nenjongo ecacile. Ngiyibonile lokho ngezikhathi zami. Abantu abakhulu bakhe babhekene nokuhlukana, ukukhetha phakathi kokulula nokunenjongo. Steve Jobs, J.K. Rowling, bonke babhekane nobunzima. Ngisho nesayensi iyakufakazela lokho. Ukuthola injongo kukulethela injabulo, impilo enhle, nempilo ende. Uyawazi yini umqondo wakho wokuvuka ekuseni? Uma ungawazi, mhlawumbe kufanele uqale ukubhala isisha. Ngingathanda ukukumema emncintiswaneni omncane. Izinsuku eziyi-15 ezizayo, bhala impendulo yalo mbuzo, kungani ngivuka namhlanje? Isentensi nje. Ngemuva kwezinsuku eziyi-15 uzoqala ukubona izinto ongazibonanga. Futhi izinto ezinhle ziyakuqala ukuvela. Injongo yakho isesikhathini sakho. Ayikho ngaphandle. Ukuze uyithole, kufanele ucabange, ulalele inhliziyo yakho. Konke engikushilo kukukunikeza amandla. Lokhu kuyisiqalo nje. Sibone ngesikhathi esilandelayo. Ngiyabonga ngokulalela.